Ake ngiphinde futhi ngibuye njengomzulu kaPhathisa ngasenganeni belamana nomfowabo uGudu lala Mbijana. Ngithi mina ayikho lenkulumo ethi ubhuti ophakathi noma ikhohlwa noma umagcini akakwazi ukuganwa ekubeni ubhuti omdala oyinkosana engaganwanga noma ubhuti omdala walelo khaya engaganwanga. Ayikho leyo nkulumo. Ngake ngakhuluma naliqala ngathi mina inkosana ayingcono ngalutho. Kuphela ukuthi yona isuke ifana nekhanda uma kuwukuthi ngempela iyinkosana leyesintu. Siyeke lezi nkosana zamazakhelo umuntu ufika azala ingane endala yomfana entombini angamshadi lowo muntu ahlukane naye oshada omunye bese emegcineni bese ehlenga leya ngane ayithathe bese ecabanga ukuthi izoba inkosana lo ngane athi umazi izubulo lakhe. Yebo izubulo lakhe kodwa kuyona inkosana. Inkosana izalo umuntu otholakala egcekeni wafika egcagcile sawumumpu ophela. Ngake ngasho ngathi inkosana encane kakhulu kaZulu. Alidluleke inkosana ngoba abantu abaningi abayikholwa nto bathi bona ngeke ingane noma beyizala kwenye indawo bese becabanga ukuthi izongenziwa inkosana ngenxa yesintu. Bona izoba inkosana lo ngane ngenkani. Abantu kabaqonde ke bavele becabanga kwasemhlabeni ukuthi isintu sihamba kanjani. Umuntu nje oniwe ngaphandle wazaliswa ayikwazi ukuba inkosana ingane izalwe konalume bayo. Ayikwazi ukuba inkosana. Imizalo komalume bayo nje akuseyona inkosana leyo. Mayitholakala konalume bayo nje ngokwesintu akuseyona inkosana. Ngiyazi abantu abaningi shabadala bengathi bayazi lenkulumo. Inkosana itholakala kumuntu okucace ngokoniwe ongene umumpu ekhaya phela bese qala ukuthola umntwana oniwe la ekhaya kudlala lawo mashithi izalukazi ife ibona phethu ube yintombi uma ukuthi akwenziwanga eqhikize mhlawumbe umuntu wayengaqomanga kwagcina lento yenziwa iqhikize ukuthi liconfirm ukuthi ngempela uyintombi lambise imfuno kumawazi ukuthi cha amingalambise indaba kumawazi cha ngempela ube yintombi kufanele ngaba lapho umfice intombi usibani umeze wanenhlahla wagana engakazi aze uniwe ilapha afe khona kuzala inkosana noma inkosazana ngokwesintu sethu. Alidluleni ke lapho nganitshela ngathi inkosana iphuma noma umuntu omdala uphuma nezingqinamba eziningi zabazali bakhe. Ngakho ke ayikho inkulumo esitwini sethu ethi ubhuti omdala mengaganiwe akagana ophakathi. Ikhohlwa lizomlinda kuze kube nini ubhuti omdala engenantombi engazeke indawo ebanjwe izinkinga zakhe. Umagcini uzomlinda kuze kube nini ubhuti omdala kuthiwa mhlambe akashela indawo akaqonywe indawo akanamuntu nje uyayiphilela ngoba iningi lobhuti abadala impilo abayihambi kahle. Ingakho isikhathi esiningi iqubuka abafana bangeza ngemuva mhlawumbe ikhohlwa noma umagcina noma njalo njalo ngokwelamana kwabo. So le nkulumo ethi umuntu mesuke emdala uyena uqala kuganwe ekhaya ngaphambi kokuba kuganwe izingane lezi esuke zimlama. Ngicabanga ukuthi abantu baphambanisa ngenkulumo yabazali. Nakhona abazali uma belobolene bakwenza konke ayikwazi ingane ukuganwa zibe nesicawu uyise nonina esewumfana ubaba unina eseyintombi. Angiphinde uma bekwenze konke kwasho ukuthi isicawu khona abantu abakwenza konke babhala basebeyihlalela nje mhlawumbe bashaya umshado omhlophe abawuthanda kakhulu oyigugu kubantu abamnyama ongenasidingo obulala impilo yezingane. And it's how divorce futhi ingane oba ishiya ibhokisi sigijime zothi balapha na emahholo zipende lapho ngathi amashayini. Ithi mina uma kuwukuthi abazali bakwenze konke kwasho ukuthi isicawu lezi ngane kumele zithathise bani ubaba noma. Kodwa uma ukuthi bahlalisene ubaba noma babengenzenanga lutho ngoba ikhona imizi enjalo lezo ingane ngapha kuba zigana kufunakala zona lezo ingane bese kuba ukuthi